mina ngiyambona uNgizwe ukuthi ikhona ivision anayo ngeIbhinca Nation. Akenze njani manje leIbhinca Nation? Akazama ukuyenza ke manje ibe yilento ayimaginayo ukuthi iyona. Akabe nama members manje azolwela lento because okwamanje awekho. Okwamanje bengabe ethi samabhinqa asivote lapho he is talking lies. Because kulamabhinqa abakhulumelayo khona abasenkatheni, khona abayi-ANC, khona abayi-Action SA ezamzwakela encwango lapha ya, khona abayi-DA, khona vele bonke laba kufana nasesontweni. Mawumfundisi esontweni awukwazi ukubhosta uthi mina abantu bami ngizobatshela ukuthi abavotela ukuthi akuhambi kanjani ngoba la kuwena bazele ukuzothandaza abazofuna usizo la kamoya kodwa mase ziya empilweni omunye uyikhansela olesontweni lakho lenhlangano ethile. Nongizwe maye ukhuluma ngamabhinqa, ukhuluma ngamakhansela, ukhuluma ngamakhosi, ukhuluma ngeinduna, ukhuluma ngamakholwa amabhinqa, ukhuluma ngama-mayors, ukhuluma ngama-ministers, ukhuluma ngama-MECs, azakhulume ngisho nangawo upresident was umsholozi wambotho uyibhinqa. Yabo, khuluma ngawo. So bengabe ethi thina samabhinqa sizodecide imaphi lawo mabhinqa azodecide because amabhinqa amanye vele siyazi ukuthi ayinkatha. Yabona ayoyivotela inkatha futhi with peace. Amanye amabhinqa iEFF ayoyivotela iEFF amabhinqa. Imaphi la wakhe athi uzodecide nawo ukuthi ivote bayithatha kuphi. Cha. Akakhuluma iqiniso uNgizwe mchunu ukuthi yena ukhuluma ngaye ukuthi iyiphi inhlangano azofuna ungabathuka abaholi bakhona. That is the thing. Mina ile nhlangano kuphela engithi mangabe nithi nifuna ukungiyuza ningisebenzise ngeke ngize nginithuka ke nina kodwa ezinye inhlangano zozithuka kodwa asikhulumi ngamavoti. Amavoti isibonelo nje nangu ubheka imtolo lo nobhala ANC eKZN washo wathi edlalela wathi uyi deputy naye manje yelokhuzana yeIbhinca Nation. Kodwa deep down siyazi ukuthi unobhala weANC eKZN. Shuthi nobheka imtolo bengabe ethi useyibhinqa sekumele atshele uNgizwe ukuthi what you must vote for. uNgizwe akajule. Akaqale manje asuke ekudlaleni, akayishintshe impilo manje eze kwi reality because ukukhuluma ngabantu abaserious empilweni akabe akazame kona kukho lula ukuza kwi reality but at least akazame kancane ukuza khona. Okwamanje lento angakasho ukuthi I'm taking him off. Okwamanje it's only a fair and free advice ukuthi amabhinqa even namabhinqa alapha komaskandi ingqwele zomaskandi abathandi makaskandi inkunzi zomaskandi yabona amabhinqa alapho anenhlangano abhilonga kuzona kuma what aso abanye olokhuzana bala emabranchini abanye abalindele ukutshelwa. uNgizwe akangayikhohlisi yena ukuthi athi thina njengeIbhinca Nation akathola inhlangano uNgizwe azothi nathi inhlangano yami sengilwela lenhlangano ukuthi aye phambili because ustrong manga uyakwazi ukumela into yakhe uma ngabe nje ezosusa le element yenhlamba naye angaba asusa element yenhlamba bese bayifighter angakwazi ukuba leli fighter leli uthi mawuthi forward li forward kodwa makunenhlamba magne element etribalism phakathi umuntu nje awumcwasi ngobuhlanga bakhe awuyenzi lo mistake awuyenzi leyo mistake leyo. Angiphathi abantu bala eSouth Africa ngathi ngavumeki ukuthi uchwase ngisho abantu engebona bala eSouth Africa ngobuhlanga babo. Angiphathi abala, we are all one. Akufanele kuze kuzokala elements yokuthi ngithi hayi nina bobani nje cha lonto ungayenza ekhoneni lakho nakhona futhi mawusudakwe into ekudakile kodwa on a public domain umuntu awumcwasi ngobuhlanga eningizimu Africa because iNingizimu Africa eyawo wonke umuntu ohlala kuyona.
azikho indawo eyivumeleke ukuthi zibe ino-go area. Yavalwa leyonto, yayikhona ngezikhathi zobabamkhulu nobaba, but yavalwa lento yo-no-go area. Awuphahlukeli entweni ecishe ifuna ukuzenza leyonto ukuthi hayi wena ukuthi, hayi wena umXhosa, hayi wena umZulu, hayi wena umshangane, hayi wena uIndiya, hayi wena ukuthi. Awuphahlukeli entweni enjalo, kuyicala line-charge yalo mase court. Leyonto leyo, you can easily get arrested for that. Yabo? So kunezinto bafethe kufuneka sifundisane, ngoba ngasho ngathi mina ngiyolwela abantu, kodwa umsebenzi wami ukulwela abantu wonke, including wona amabhinqa, ukulwela, including ama politicians, ukwalwela ukuthi mina ngibe nefair, ngingachemi sengibonakala ngicheme nabanye njengalezi idididi zenyanga efika baqola abantu bese kuvela ukuthi isifuna ukuzenza ngazi ukuthi ichema nabantu. Akuchenywa emhlabeni, akuchenywa nhlobo. Okubiza inhlamba uyibhekise kumuntu, you are violating ilungelo lakhe. He's got a right to press a charge against you. You are violating ilungelo lakhe. And ayikho into ekuthiwa hayi inhlanya ziba indawo yazo. Umuntu akekho ukuthi uyahlanya then that's it, ayikho lona. Umuntu mayehlanya akathathwa beke endaweni efanele. Inhlanya nazi ikhona ezingasala uliki kuba njalo nje. Uyabona? Umuntu makuthiwa students, okay, akaye esikoleni. Umsebenzi, okay, akaye emsebenzini. Uyabona? Yes, politicians, okay, abayidlale le game yepolitiki, yabo, but nayo abayidlale kahle peacefully. Bayidlale ngama facts. Politics nje idlala ngama facts politics. You put facts on the table. Uma kunomuntu onama facts angaphezulu kwawakho, then uzokushaya ke lo muntu ngepolitiki ngoba wena ukhulume waze wahluleka ukuchallenge. Kodwa ukuthi uhluleke ukumchallenge akusho ukuthi yena u100% right, but uaccurate. Ngoba uyena othi mayikhulumile bese ungakwazi ukumchallenge. Usangaqhamuka kodwa ongakwazi ukukhuluma ngaphezulu kwakhe, noma usangayikhuluma into ijike ingenzeki. Yabona, usungambamba lapho ukuthi hayi wathi kuzokwenzeka, why ingenzakalanga, then from lapho ila uzobe seqala naye usukhona ukumteka off khona ukuthi hayi ngeke wena uyakhuluma but azenze into eyishoyo. Kodwa ukhumbule verse ukuthi lemhlabeni mfethu uyathembisa, uma uthembisile bese uyazama ukuthi ayithembisile uyenze, but uma uthembisa into ezu20 ngeke uzenze zonke.